kungenzeka ukuthi akayena wakwaXulu. Ubaba uXulu kungenzeka, angisho ukuthi akuyena wakwaXulu, kodwa kungenzeka ukuthi ubaba uXulu akuyena wakwaXulu yena kodwa mhlambe akazi. Ngoba ngeke kunamakhosi akwaXulu akhonza isilo onke nabadidiyeli bakhona bakhonza isilo neondunankulu bakhona bonke bakhonza isilo ebese yena yedwa eyibiza ngoprofessor kuthiwe uzokhipha lezi inhlamba ayikhipha ebhekise esizweni esilweni. Ngizokhuluma ngobaba uMusa Xulu okuthiwa unguprofessor. Ngizokhuluma ngayo leyo ndoda nje yakwaXulu. Ngizosiza izingane anginandaba naye ubeyond repairs yena. Use beyond repairs ubaba uXulu. So ke ngizokhuluma nezingane ezingama technocrats, ezingama academia, izifundiswa zakithi ezifundayo, ezifundela ukuthi zibe usizo kulelizwe. Iningi labantu ababe ingxenye yokulwela lelizwe babe ngafundile ngalendlela okufundwe ngayo manje, kodwa bakwazi ukulwela izwe. Kungani abantu abangafundile abathathwa njengabantu abangafundile ngokwemfundo yaseNtshonalanga? Kungani imizi bekwazi ukuyiphatha kanje? Kungani abantu abangafundile bengahlukanisi? Kunogogo lapha abano 60 years beshadile, bashada bena 23, bano 85 90 manje. Indoda yahamba yazala inqwaba ezinye zeingane ngaphandle kodwa bakuhlele emendweni. So ke sibuyekeza nini le ndaba yemfundo? Siyibuka ukuthi ngempela yayizosiza thina yini ingane zakwethu. Ngicela ukuthi ngisho la i-disclaimer, ngiyazi ukuthi kukhona abantu bakithi la abasithandayo isiZulu kodwa abangasazi. Ngicela ukwenza isendlalelo nkulumo sokusho ukuthi lokho engizokusho akuqondile ukwedelela abantu bakithi abayizifundiswa abenza kahle. Abenza kahle ekutheni beqhubeke bebe isintu beqonda ukuthi ukufunda lokhu kwakungokusebenza kuphela. This is not by any means a video to degrade and look down on our technocrats and learned friends and academias. This is a video to help those that can't speak isiZulu but love isiZulu understand ukuthi what I want to cascade down to the youth that is still in the universities doing research about isiZulu, doing research about our lives as black people, mainly AmaZulu. They need to understand that this is not about looking down on their hard work of studying and researching and looking down on what they are doing as abantu abansundu, trying to educate themselves and learn the new things and the history of isiZulu. Ngale video ke nina ingane zakwethu enifundayo enisema university, nani nina enizifundiswa zakithi ninjula buchopho, angiqondile ukwedelela nokubukela phansi umsebenzi omkhulu eniwenzayo wokufunda nokucwaninga ngolimi lwethu nangezinto ezithinta thina njengabantu abansundu noZulu in general, yabona. So ke ngisho ukuthi ke ingane zakwethu kulabo abasafunda, angizama ukubehlisa amandla abaqhubeke kulokhu kusebenza kanzima kwabo abakwenzayo, befunde izinto kuyizo, befunde izinto ezimqoka ezizokwenza lelizwe liye phambili. Futhi ukhumbule ukuthi uma umncane unomgomo wokuthi ulwele izwe nokuthi ufuna ukuyiphila impilo, ungafiki empilweni usufile usuphila ngemiyalelo yomuntu omdala. Mina ke ngaba yintsha ke mina ngafunda ebusheni bami, ngafunda izinto eziqondile, hayi ukuthi ubusha bami ngabusebenzisa kabi ukulwa nabantu abadala nokwedelela nokudlova. Ngafunda izinto ezimqoka ngempilo ezenza ukuthi kule minyaka engikuyo ngithole ngilingana ngokolwazi nabantu abadala kakhulu. Ngizokhuluma ngobaba uXulu okuthiwa uProfessor Musa Xulu.
ngifuna ukunikeza umlando omncane ngempilo yomuntu onsundu ongumZulu. Lapha kwaZulu kukhona izinto okuthiwa ukudlebeleka, kukhona into okuthiwa ukwedlula, kukhona into okuthiwa ukuphahleka. Makuthiwa uphahlekile ke usuke wehlelwe isimo esidalwe isimo ongeke ukwazi ukusicontrola wena noma ongeke ukwazi ukusigwema, njengokuthi nje makuthiwa umuntu ophahlekile uthotha umuntu bengenalo ulwazi lokuthi akumenyezwe emncwabeni ebese yamemeza yena ebese phahleka, noma kuthiwe isihlahla esithile lapha ekhaya asidliwa ebese ke sidla yena ebese phahleka. Ukuphahleka ke lokho ukwedlula ilokhu ukuthi makuthiwa uyakhuzwa utshelwa kusutshelwa ke manje ukuthi lokhu ukuthi okuthile akwenziwa ebese ukwenza ngenkani ebese uyedlula ke ukwedlula ke lokho. Kuyenzeka ke ukuphahleka kube ukuthi uzaleka ngendlela engaqondile but wena wazi bese ke uyithola ke usuwumuntu ke ophahlekile. Ubaba uXulu zimbili izinto okungenzeka ukuthi ziyenzeke empilweni yakhe. Ngizoqala ngichaze zona bese ngiyabuya ngizokhuluma lenkulumo le ayikhulumayo ngesilo emdala engaka ya. Ubaba uXulu kungenzeka nginitshele ngoba isiZulu abantu abaningi sebe izinto ezaziyizisho nezaga zakwaZulu abantu sebeyibalekele kanti izinto ezikhona ezisasebenza. Ubaba uXulu kungenzeka ukuthi akayena wakwaXulu, ngoba uma uzalwa abantu ababa nomlando njengami, abantu bakwaNdabanda babanomlando eSwazini ebukhosini uSobhuza, banomlando kwaMandlakazi enkosini uyiBhebhu ebukhosini bakwaMandlakazi. Angikwazi ke mina ngingwakwaNdabanda nguzalo ngiqhamuka kulolu libo lwabantu ababethembekile enkosini bese mina ngivuka indlobane ngiba isitha sobukhosi. Akukwazi kwenzeka. Kungenzeka kuphela makuthiwa ngingumlanjwana ngase ngithathwa igazi lasekhaya komame kakhulu. Okwami ke kuwesa ugogo wami waseMabomvini eMsinga ebukhosini, umama wami wasebukhosini bakwaNxumalo kwaMhlaba yalingana, ubaba wami wasebukhosini baseNgwethe bakwaNdabandaba. So ke vele kuyangiphoqa base bephinde futhi bethembeka ke ebukhosini bonke laba bantu abakwazi ukuthi bese kumina ngaqhamuka sengingenye into. Ubaba uXulu kungenzeka, angisho ukuthi akuyena wakwaXulu, kodwa kungenzeka ukuthi ubaba uXulu akuyena wakwaXulu yena kodwa mhlambe akazi. Ngoba ngeke kunamakhosi akwaXulu akhonza isilo onke, nabadidiyeli bakhona bakhonza isilo, neondunankulu bakhona bonke bakhonza isilo, ebese yena yedwa eyibiza ngoprofessor kuthiwe uzokhipha lezi inhlamba ayikhipha ebhekise esilweni. Okwesibili okungenzeka ukuthi ubaba uXulu kunezinto ezingenziwa kwaXulu azenzayo yena wase uyedlula. Kungenzeka lokho ke ngoba akekho umuntu omdala kangaka ya ongacopheleli ukuthi into ayishoyo ingafaka yena enkingeni nezingane zakhe enkingeni. Lapha kwaZulu kwedelela kuyona freedom of speech. Uma nizofunda abantu bakithi, yikho ngiqale ngokuxolisa, uma nizofunda abantu bakithi ningamadoda bese nedlulwa ngabantu besifazane ngokuhlakanipha. Izolo ngubalulile la ku live ukuthi mina ngaqaphela inqwaba yabantu besifazane abahlakaniphile. Angibeyi abantu besifazane emlandweni, yikho lesi sifundazo sibizwa ngelika Mthaniya, ngoba emlandweni abantu besifazane they had a significant contribution eyayivele yedlula amadoda sometimes, kodwa babeba ingcosana abantu besifazane ababeba nalo mqondo oba ngaphezulu kumuntu wesilisa ngokwenza, ngoba umuntu wesifazane amandla akhe amakhulu indoda engakwazi ukwenza ukuthi akhande ikhaya. Umuntu wesifazane unalawo mandla, indoda ayikwazi noma ingaba nemali engakanani ayikwazi ukukhanda ikhaya. Ingayikhanda indlu noma izindlu, kodwa ikhaya ayikwazi ukulikhanda. So amandla abo ke
alapho kakhulu uNkulunkulu abanikeza ukuthi bona bakwazi ukwenza into behleli phansi, bakwazi ukuthi bephume la igcekene yocoshela imfino. Ungaphuma nomuntu wesifazane. Lokhu kokufika kwamanje ukuthi umuntu wesifazane mayephethe 1000 wena uphethe 1000, yena uzobuya nezimpahla eziningi kunawe akufiki. Ningaphuma nomuntu wesifazane ade sithunywa nathi, kuthiwa sambe siyocosha uqadolo lapha emasimini. Njalo uShekhaso ophethe usisi ubuye unoqadolo omningi kunathi. Size sithethiswe indlela abakhandwe ngayo uNkulunkulu abakhanda ngayo bayandisa. So ke ingakho amakhaya ayesimama aphile, ingane ezikhule kahle ngesikhathi abantu besifazane besahlala emakhaya. Babe nemisebenzi eminingi ababengeke beyiqede, kwakungasikho nje ukuhlala ekhaya kuphela. So ke kodwa mina ngifuna izinsizwa zethuke izinsizwa uma ngabe kukhulunywa ngezwe kube ngabantu besifazana abakhombisa ukucija kakhulu kunathi. Ngifuna bethuke abantu besilisa ngaleyo nto ngoba iyingozi. Yikho nohulumeni esethi manje akube yibo abalobola amadoda, abuye amadoda azothatha izibongo zakini ngoba nina nilele ninwaya amasende niyiminqolo ningamagwala. Yikho ke nohulumeni ebona ukuthi vele akanixhaphaze ngoba vele niyavuma nanokuxhaphazeka. Ngizoqeda lokho ke mina. Ngifuna kuphele lokho ngoba kwesinye isikhathi abantu basuke bedinga nje ukugqugquzelwa ukuze bevuke bephile. Uma ngubiza ngomnqolo thukuthela, musu ukulibala ukunganaki. Uma ngubiza ngomnqolo thukuthela bese uyakuyeka ukuba umnqolo ngoba ngeke kube kuhle ukuthi wedlulwe umuntu wesifazane ngokwenza izinto ungumfana. Uzohamba lo muntu wesifazane ayokwenza izinto lapha segane khona lisale lifika lakini ukhona. Kuyinhlamba lokho, kuyinhlamba engaphezulu kokuba umnqolo. So mangithi umnqolo ningamagwala, ingoba vele ningamagwala. Nazi izinto siyayikhuluma la, kunokuthi nizeseke. Ngiyajabula kubo bonke laba besekayo. Kunokuthi nizeseke iningi lemgodoyi lenehleli lapha kulama groups okuthiwa yingcwele, bathandi bakamaskandi, bani. Iningi laleyo mgodoyi zikhona izinsizwa eziphilayo lapha kulama group. But iningi lale mgodoyi ehleli lapha njoba kuyiwe stenga nje. Njoba kuyiwe stenga nje. Ngeke uzobabona bazothula kulelo viki lelo bethule kuhanjwe kuyiwe stenga. Maka kwabuye stenga uzoswa ke sebethi hayi umavava ukuthi ubaba usibanibani ukuthi insizwe ethile ukuthi usibanibani ukuthi ngoba sebazi ukuthi sidlulile le event edinga izinsizwa. Ningamagwala niyimnqolo, ningavumi kwehlulwa amantombazana. Thukuthelani nilwele ukuthi nibe ngaphezulu kwamantombazana. Kulweleni lokho, ngizovusa lokho mina. Akudingi nokuthi uzohamba wethuka abantu la ukuze ube insizwa. Ayikho nje insizwa ethuka abantu. Ibukeni konke lokho kuhambe kuthuka abantu ukuthi kulula kanjani. Kuphila nje ngokuphiwa imali hewa thathani mphelekezeleni ahamba yohema, nimphekezele ke ahamba yohema. Hawu ke ngoba nje kuthengiwe utshwala ke niphuza utshwala seyoba mkhulu kumuntu, seyoba mkhulu ke nimkhothe ngisho izinqa nithi ukuthi yithi insizwa la. Yithi insizwa sihlale sikhona lapha enisuke ningekho khona. Uma uthi ngihlale ngingekho ungibize ngakini, ngizofika ngakini, ngifike ngibe yilento engiyiyo la efonini. Yekani ukuvaka ningamadoda. Phumani entweni yobuvaka ningamadoda. Akekho umuntu ofuna ke simthuke, akekho umuntu ofuna sixabane naye, akekho umholi ofuna ke silwe naye, kodwa kufuna sikhombisa abaholi ukuthi abaholi babekwe yithi lapha bakhona, yithi esinamandla. Ngisodabeni luka Musaqulu. Kuthi uMusaqulu uprofessor. Uxulu ngowakwaZulu ngokohlanga. Njoba nje lapha kwesikamthaniya ungowakwaZulu ngokohlanga. Okusho ukuthi ungumZulu. Okusho ukuthi by default kufanele ngabe isilo uyasihlonipha. Selokhu sangena isilo lomuntu uyasixhaphaza. Waqale waxhaphaza umntwana okwaphinda angene lo baba lo. Wayehamba nomntwana okwaphinda angene lo baba, ehleze lapho kukhona umntwana okwaphinda angene, emxhaphaza, enza inzuzo ngomntwana okwaphinda angene. Iningi lezinto aze establishile empilweni uze establishe ngokwenza umuntu omdala isiphukuphuku zizophela futhi. Uyabona nje eyiqalekisa ekhomba inkosi ngomuntu. Konke lokho aye establish ngomntwana okwaphinda angene kuzophela. Nakho ke engithi ngisola ngakho lo baba wakwaXulu ukuthi kungenzeka ukuthi wedlula noma kungenzeka ukuthi akuyena wakwaXulu. Uthi esilweni yena welusa. Usho kuthiwa lo muntu unguprofessor. Ngazi ukuthi uprofessor ngesizulu uyinto engakanani, kodwa ngazi ukuthi uprofessor mina umuntu othe impela xaxa.
uyabo ngazi ukuthi ungoti uthi engowakwaXulu ekhuluma izinto zakwaZulu uma kuphendula umuntu wakwaZulu uthi yena welusa okusho ukuthi yena uthi ensizweni yena uyisilo uthi njalo esilweni yena uyinsizwa usho esilweni uthi uyinsizwa ngicela ukunitshela ke weyinsizwe enithandisile umuntu onjengaloyana akalwiswa umuntu onjengaloyana nje akalwiswa ungathi ngisho ukuthi uyaxabana naye kungasuka onke amabhada akhe azogcwala kuwena akalwiswa umuntu ofana noloya muntu loyana asiyekeni ukuphilela abantu asiyekeni ukwenza izinto siphilele abantu ake senzeni izinto siyiphilele thina ngoba uyambona nje loya baba loya kunabantu abaphilelayo loya baba abambhukhela ama-interviews ko-702 imsakazo engazi lutho ngesizulu yini engeze ezokhuluma okhosini ubizwa ngo-SABC nakhona ko-SABC ubizwa ngoshomi bakhe bakuyi-political party yakhe esaziyo ukuthi lokhu kwathi inhloso yabo enkulu kuqeda ngobukhosi bakusho an official statement was released between 1990 and 1995 bokuthi sizoqeda ngobuholi sizoqeda ngobukhosi specifically nangempela hamba uye endaweni zabo bonke labantu abaprominent kwi-social kulokuza kuyipolitiki amakhosi on paper angamakhosi on paper amakhosi angahambi ngisho neinduna ngisho kuthiwa eza khona lapha kwaNongoma ahamba nje namadoda amabili enye nethaveni enye umuntu nje phaqa izele nje ukuphekezela inkosi ngoba iyayiphathela amabhodlela awena muntu lawo makhosi awaphethe muntu ngoba they affiliated themselves with the enemy which was the government of democracy ngaleso sikhathi owakhipha istatement sokuthi sizoqeda ngobukhosi kodwa wona amakhosi futhi aphinda suka wona amakhosi ahamba yoyifaka lapha kuningi okwenziwa ngamakhosi kuningi okwenziwa ngisho indlunkulu yethu ukungena kupolitiki okwasikaza ubukhosi bethu bona lobu esikubo obasikazeka ngejozi ngenxa yokuthi indlunkulu nayo yake yahamba yayobhukuda phakathi lapha kwesinengwenye oxula sibasoli ke thina ngeke size sibathathe njengabantu abafunde kakhulu sibathatha njengabantu abafana nezingane ezingazalwa la ekhaya kodwa ekwazi ukuthi ifikisha umthetho la ekhaya ikuphi lokhu kufunda okungaka okuhamba okukoxulu uma ngabe uxulu ekwazi ukutshela inkosi ukuthi uyinsizwa yena niyazi ukuthi uxulu njobe ethi yena uyinsizwa kusho ukuthi isilo sibize emgangeleni ngoba ethi nje uyinsizwa kusho ukuthi phela uthi isilo ushaya ihawu uthi isila sehle siyezansi uyazi njobe efunde kangaka uyakwazi lokho kusho ukuthini lemfundo lena abafowethu enisichomela ngayo kangaka niyaqonda yini ukuthi isho ukuthini uma ethi nje umuntu yena uyinsizwa esho kimi ethi mina ngiyinsizwa ngiphethe induku zami kade ngiqalile yena mase ngithi ngiyasola mina ebese ethi yena uyinsizwa niyakwazi ukuthi kusho ukuthini lokho ebese kuzokhulunywa nge-freedom of speech thi umuntu unelungelo lokuyikhulumela unelungelo lokuyikhulumela ngeinto zakini nezinto ezithinta wena awunalo ilungelo lokuxova izinto zabanye abantu bese bethi mabephendula ebese wena uphinde futhi uthi awunankinga nokuya empini ngalokho akukho right lokho akuyona into ekahle uthi lobu bufundiswa ke obungaka abafowethu abantu abasichomela ngabo yini bungakhulumi ngokuthi amakhosi ahlonishwa yini bungakhulumi ngokuthi amadoda amadala angangoxulu ibona indoda ukuthi awulento ekhulunywe ngiyade ngiyikhuluma kanti inkosi ayithandanga bese ivele iyayithulela kunalokho iphinde iqale phansi ihambe iye emsakazweni iyophinda iyoqhubeka idelele uZulu ziyophela zonke mina angiyena umuntu phaqa ngazalwa ngendlela ehlukile ngiyonixoxela ngelinye ilanga njoba ngithi izinto ezikaxulu izophela ngicela ukuthi ngoba siyaphila nizokubona kuzokwenzeka lokho ngiyakusho lokho ngitshela uNkulunkulu wamakhosi ngitshela uNkulunkulu wokhokho bethu uNkulunkulu wamisa lombuso omkhulu wasezulwini wamakhosi ngithi mina izinto oxula nazo zonke ziyophela ziyoqedwa lokho ukuthi akazazi ukuthi uyini
kufanele ayithole ukuthi uyini uma efuna ukungayiboni efehlupheka nezingane zakhe ehlupheka kufanele athathe inkomo ahambe esilweni eyoxolisa ngoba mina njengoba ngikhuluma nje ngingangabantu abakwaziyo ukukhipha isiqalekiso ngiyakwazi ukusikhipha and kubhlungu ngithi ukuthi sithi izingane ezikhula ngoba into ebhlungu abantu abanjengoxulu abanama institutions aqoqa abantu abasha zizoyitshela izingane ukuthi lento ayenza right okusho ukuthi uZulu siyothi siyofa thina uZulu yobunabantu abangalawuleki okufanele ngabe lo baba ngoba uhlale eduze kwamntwana kwaphinda ngene wahlala eduze kwenkosi eyayibuhlonipha ubukhosi ithwele ubunzima endlunkulu abantwana beyihlukumeza kwesinye isikhathi kingaboni ngasolwenye nomzala wayo kodwa inkosi yalokho yethembekile esihlalweni yalokho yethembekile thina esikhulele emgwaqweni wobukhosi sasikhona ngo1995 1996 isilo singekho emgubhweni wasitshela igama elilodwa usheke wathi asingakhohlwa ukuthi njengoba kukhona isihlalo sibekwe lapha noma inkosi ingahleli kuso kodwa ikhona ngakho ke asiqhubeke thina sikhuleke sasibancane sino 14 years lapho sibancane nani ngekho nini anikaze nihambe into yobukhosi anibazi ukubaleka ubukhosi amakhosi asenamandla okuqalekisa asenawo amandla okuqalekisa amakhosi ngeke ngoba thina asisebona abantu abaqaphelayo kwenzeka kwezinto usuku nosuku ngeke sibone ukuthi obaba uXulu sebedlula bakhohlisa inkosi umntwana kwaphinda ngene wakhohlisa ingilozi warobha ingilozi wenza izinto waba nemhlomulo ayitholayo engathembekile kwingilozi manje ke uma ngabe uXulu ethi yena waye uyelusa uyinsizwa nanku umgubho welembu yeza akangaqali ngokubiza amakhosi zikhona izinsizwe ezingangaye lapha ziyawuhamba umgubho thina ngeke simdlalise ungangobaba akahamba lapha emgubheni welembe afika buveze khona lobunsizwa akabuxoxwa ubunsizwa thina siyobe sikhona lapha emgubheni yonke lemnqolo egcwele lapha na ku Facebook enwaya amasende ngiyayitshela nje namanje iyangibuka eminye siyobe sikhona emgubheni ngiyobe ngikhona emgubheni ngiyobe ngikhona emgubheni niyasibona lesi sihlangu lesi esincane lesi ngifuna ningikale ngaso emgubheni welembe kulonyaka ngizobe ngiphethe naso isihlangu ngiyobe ngiphethe naso isihlangu niyasibona sinembobo lapha inxeba lomkhonto yahlatshwe ekhaya lenkomo yahlatshwa kwandabandaba yakhulunyelwa inkomo yesihle kwase kuyosikwa ihawu akusiyili ihawu leli lidayisa lapha nihambe nithenga amahawu einkomo ezangcwaba abantu la nihambe niganwa ngamahawu einkomo ezangcwaba abantu abafazi bahamba nje ileyo nto njoba nehluleka nje ukuthandwa izintombi uyishela intombi uzuyigabisele ngemali yehluleka ukukuthanda ngisho uyigabisela ngemali thina sithandwa yipha lapha lezinhle sisingakazi sigabisele ngalutho ngoba sihlanzekile sizalwa ngamatshitshi thina manje hayi ukuthi kubi ukungazalwa yitshitshi kodwa uyakwazi njengendoda ukuyihlanza uyakwazi ukuhlambuluka wena njengendoda hayi uhamba uyifaka kuyo yonke imisangano legcwele izwe lonke uhlulwe nawe ukushaya umthetho uthi ngoba intombi inhle ngeke uyishayele umthetho intombi nje iyatshelwa noma bethi inhle kangakanani noma bethi uyifunde kangakanani noma bethi umshayele umthetho izinkomba zobufazi yilapha wangawuthatha nje umthetho usuyazi ukuthi ngeke azalunge lo muntu loyo kulula nje lokho akudingi nokuthi uzuyohlola ukuthi senishawe ngesichitho nenziweni cha akukho ichitho uma engakwazi nje ukuhlonipha engakwazi ukukuthobela lude phela ukhalo lwempilo ngeke niqale ningathobelani manje bese ucanda kuzolunga kusasa ayikho leyo nto